As guys, if we public figure, you don't have to explain yourself always njalo wena uyasichaza. Hayi kunezinto ezinye nje unnecessary. Yabona iqiniso ngomuntu lihlezi lizoyivela nanoma isiphi isikhathi. And wena into ofuna ukwazi ukuyibheka unambeza wakho kuphela ukuthi awukulahli kuleyo nto le. Hayi mina ngivele ngimangazwe leyo bufakazi. Shuthi uma ngingena i-call ubhuti uyarekhoda thatha beke lapha just for hayi lungile bafethu ngangithuka kakhulu mase nengithuka kakhulu ngizoxolisa naba nosilo umtshalo bayaxolisa bafike baqale balethe i-statement base baxolisa omensi soxolisa nje bafethu baningi bexolisa ngoba kuyaxoliswa lapha kaMaskandi so akunayo inkinga nobhuti lana naye maya responda lezi zinto lezi respond abantu qala axolise naye so aqala phela ngale comment lena ukuthi aqala axolise hlezi nje sizoba Mr apologize nje so yaxoliswa nje na TikTok mawukhuluma iqiniso bazwela abantu bakhona bese uyaxolisa kuphela kunayo inkinga so xolisa ngaso sonke isikhathi akunani kodwa hayi as a public figure izinto kumele uyizibe nje lo mfolo nawe evuthayo angiboni ukuthi wezinto ungamthatha serious uhlezi nje isanganela lo mfolo kodwa hayi ulungile